Cha ngithi ngibingelele namhlanje. Ukunibingelela kwami ngathi wenkani namhlanje. Kanti cha kuyona inkani ngizoqala ngibingelele umongameli wethu. Osiphethe noma kuneyinkingi eSouth Africa kodwa fanele simbingelele ngoba usesihlalweni. Bese ngiphinde ngibingelele ominister, ngibingelele omayor, ngibingelele nama local municipality manager, ngibingelele nezinduna. Bese ngithi nina besilo ngizokubingelela amakhosi ngokukhiqizayo ngithi akwangibingelele ngoba namhlanje ngijabule kakhulu ukuthi ngivakashela ijele laseShaka. Abafowethu abasemaJele bengazi ukuthi nabo kanti bangikhonze kanjena benza ngishika yashi futhi banesiphiwe esinqaba ngoba benze ngisho izinto ezibaziwe bangipha izipho. Ngizobonga kakhulu kubaphathi, ngicela nakuhulumeni ukuthi laba bantu ababoshiwe abasemaJele ngiyacela ukuthi izinsiza khona azo bezanyelwe ngoba namhlanje ngibonile ukuthi amakhona lapha ayinqaba kabi ngoba ngibona ingoma namhlanje ngaphinde ngabona abaculi ngaze ngabona ngisho mama bethu nodadewethu ababoshiwe lapha eShaka. Ngakhala ngengane ezisele emakhaya, ngabona namakhehla-ke nje amadala, khona amakhehla amathatha zimpunga engize ngacela kubaphathi lapha neJele ukuthi lezi impunga lezi ngoba ngibuzile ezilapha nabanye-ke nje abangakithi engazi ukuthi baseGoli kanti ngibafice eJele. Ingakho ngithe mina ngiganza kwethu ngibona isimanga iy'nsizwa inqwabe insizwa engiyibone eboshiwe. Ngize ngithi mina uhulumeni wethu unesandla kodwa kwesinye isikhathi ngoba kube kuthiwa khona amathuba omsebenzi kwesinye isikhathi laba bantu ngaba bekho laphana. Kodwa-ke futhi ngoba khona amakhono abangathi babephuma bebuye emphakathini benze kahle, bengicela mina ukuthi uhulumeni enze ukuthi lapha ngaphakathi kulaba bafowethu ababoshiwe ngoba ngeke sibalahle nabo bona benamacala, abanye abanawo amacala baboshelwa ngenxa yenkinga, ukuthi kube khona indlela ezithile ukuthi nomphakathi ungenelele nabanye bangenelele ukuthi laba abantu sikwazi ukuthi mabephuma laphana bephume bekhona abakwenzayo ngoba kukhona abantu abafundile abangodokotela nabantu abangabaholi. Ngithe ngifika ngafica abanye sebelingisela mina benze isikeshi nakhona, benze ikeshi manje ngathi mina nasemaJele kanti sebayathanda ukuzenza mina futhi. Kodwa-ke ngase ngithi no, kusho ukuthi engisuke ngikwenza esizweni. Okunye-ke ngizobonga kakhulu abaculi babangikhaphile, ngiphinde ngixolise kwabanye abaculi bendawo especially abaseShaka kufanele onjengogadla befanele bebekhona njengabantu nje ocebuzelo noqhosha abantu basendaweni ngoba ngigcine sesinomphumzeni noSgwebo ngoba abantu ade bezotshengisa amakhono abo nengoma yakhona futhi ngibonile bafithi abantu nje engichaza ukuthi abasemaJele babadlula abantu bala ngaphandle ngoba laba bagida ingoma la ngaphandle uthi ubone bakhipha igobhe eligaka bahluphiya lapha nje ngibone nje insizwa lokho igidi udu. Ngicabanga ukuthi noSgwebo baze ukukhathala imlenze lapha. Cha Shaka ngibonge kakhulu, fanele banibone abantu bebe ngihambe nani sondelana ngoba nilapha kwakhohlwa uzongani namhlanje fanele nginibone. Afuneka phela Shaka manihlale eduze kamkhulu bese niyakhululeka, fanele ngathi ningancika boso. Afuneka bese nihlale bese nithi kade nihleli umkhubu. Fanele ngathi Sgwebo nihleli ngathi niyacuphela. Cha bafowethu Sgwebo ngibonge kakhulu engikwenzile Shaka ngibongile. Nawe ngibongile. Ngibonge nje nakwabanye ama-artist-ke njengabomphumzeni ababefikile. Ngiphinde ngibonge nabaphathi beJele kulokho kusuke eqala kabusha ngoba ningibona ngathi ngivakashele amaJele nje bengijimisa inqindi eqala kabusha mina ngoba kade ngishaya isibhakela. Ngiyamthanda zaphinde zakhala ngogadla. Cha bazofika sizozama sikhulumele nabaphathi nabanye abaphathi bamaJele umuntu uzokwazi ukuthi ayinikele ahambe labafowethu ngoba vele ayikho inzuzo esisuke sigadile uhulumeni ngoba kahle kahle labantu abahleli lapha ngaphakathi baze begcine bephuma bephinde benze ezinye izinto ezirong kanti akekho into abayilandelayo. Uhulumeni ngeke kwazi ukuthi ekwenze konke, kuyafuneka nathi sisuke singaphandle sibavakashele, ngiyabanqanqa nabanye
abaphathi bamajele ukuthi bebambisana nabantu bangaphandle ngoba fanele sakhe ngoba laba abantu banesikhathi sonke benza zonke izinto banamakhono abanakekele bephume futhi ngaphakathi becreate imisebenzi ethile abazobabhizi ngayo ukuze iSouth Africa icrime izokwazi ukuthi yehle. Sgwebo ngizokunikeza ithuba bese ngikhipha isibusiso bese siyavala. Angifuni ukukhuluma isikhathi eside lapha manje lapha kakhulukazi page ngoba kuzengane ukuthi kusuka bese kusilingisela bese kuqala lapho ukugqilaza lento. Ngiyabonga. Uqala mzala. Awukhulume Shaka ngikunikeza ithuba. Angibonga mkhulu. Ya. Ngithatha ithuba ngibingelele. Ngibonga kakhulu kumkhulu. Ngila wakudluza ungene. Ngethuba ngipha lo ukuthi ngikhulume nani esuku namhlanje. Sibonge kakhulu sihambe kahle. Sisejele seshowe. Siyobona abafowethu abayohlunyeleliswa ngokwezimilo ejele. Akumnandi ke ukuba lapha kodwa okungichazeni okungijabulisile ukuthi kuyajabulisa ukuthi mawubona umuntu wakini noma wangakini esejele umthole phila noma kungekho ukuphila ngoba ziningi izinto asuke ezicabanga mangabe suke kuleya ndawo kodwa kuyajabulisa futhi ukuphinda ubone abantu bakithi ukuthi nanoma beneyinkinga abanazo laba abakhona kodwa zikhona izinto abakwazi ukuyikhipha busy ngazo nabakhombisa ukuthi ngoba benza lezi zinto kushuthi khona into abayicabanga enhle ukuthi bengaphuma beyenzele umphakathi mangabe bephinde bethola ithuba lokubuya bezophila nomphakathi ngaphandle. Ikhona lisejele lamangalisa abafowethu bagida ngendlela emangalisayo bayazimisela and uyabona ukuthi mangathiwa bathola ithuba lokukhompitha nabantu abangaphandle bengawina izinto eziningi bekhona kule ndawo abakuyona. Mhlawumbe umuntu ethi ephuma noma kuleya ndawo kube kunento akayiphethe esandleni akaziyo ukuthi noma efike enganeni zakhe ufika uphetheni ngoba elapha nje vele impilo imile kodwa mangabe benza kanje kuyakhuthaza ngoba kukhomba ukuthi khona into abacabangayo ukuthi benze nanoma bona ngoba bakhona abanye abangoniki kodwa bayakwazi ukwelula umqondo bewukhulule bekwazi ukwenza ezinye izinto ukuze bephile ngoba kubalekile ukudlula konke ukuthi umuntu aphile. Bafowethu ngiyabonga kakhulu. Ngibonge nakumkhulu ukuthi mangabe ebizwa la kabizwa khona ukuthi asikhumbule ukuthi asivele sikwazi ukuyokhuthaza abafowethu ukuthi ngoba belapha nje amajele akuphelile ngabo. Ngiyabonga kakhulu King Shaka ngokabiyela. Sgwebo usekhulumile uKing Shaka. Sibonge kakhulu King Shaka utshengisa njalo ukuthi lokhu abasekho abanye abantu abangabanumzane. Lokho kusuke kutshengisa khona ukuthi sekuyini abaholi bakusasa. Ingakho ngikhalile nakulezi yampandla beze lapha ejele nalezi yampunga ngathi ngiyazi ukuthi beba ngibatshena iqiniso phela ngathi kodwa ngoba sengilapha ngingabe sesiphuma lapha bakwazi ukuthi bezame ukuthi ingcono kube khona abakwenzayo emakhaya ngoba abanye uthothi bebe inkomo abanye ubabuka kwami emehlweni abanye ngibabonile kodwa abanye laba benzo izinto ezinkulu nokuhlukumeza kakhulu. Ngiyacela ukuthi nibathethelele ngaphandle ngoba sebeyisola kuyo indawo la ngiyibone kahle. Sgwebo ngizokunikeza ilongana ithuba mfowethu nawe ubeke njengomnumzana osuganiwe endaweni. Hayi ngiyabonga ithuba mkhulu. Sibonge nje ukungena ke emagcekeni kakhulu uzungene nabo safika neziqethe. Wathi sibone iziqethe ezisale koSminoff lapha no quality iziqethe zeSminoff ezisale ko quality lapha safika namaloba abo icathulo lapha. So engingakusho nje bafowethu ukuthi sihambile sobona ubhuti laphana nosisi. Mina ke nginenkolelo ukuthi ejele mhlambe abantu abasuke eboshweni into ekhona bancane kunabantu ababoshweni into engekho ngoba abantu abaningi muka notice nje ulalela into abayishoyo baningi phela ababoshweni ubala. So ngasho ngithi angazi ngenzeka kanjani ukuthi uhulumeni ke ngenelele ngicubule kahle amacala abantu ngoba kumhluko ukuhlala komuntu ejele ehlalela ubala ngempela ngoba esikhathini samanje kuningi ukukhuluma okuvelayo khona ukuthi nabantu ababoshela ubala. So
nangendlela nje into engizoyibonga ngibone nabafowethu ababizwa ngoJele indlela abaphethe ngayo abafowethu angazi noma bebaphethe ngoba nakho kukhona thina noma babaphatha kanjeyana vele indlela bebaphethe kahle ngakhona kukhomba ukuthi nje kuyezwano lapha phakathi ababathathe njengeziboshwa babathathe njengabantu abagciniwe so angizukhuluma kakhulu umkhulu ngoba amazwi amaningi engwagciniwe ukuthi ngakhuluma emhla ka-30 lapha kweyibucuzeko ngoba ngiyobe vele mkhulu nami ngiyozama ukugqilaza ngoba nami sengiyacosha apha komkhulu ukugqilaza kodwa ngigqilaza ibandla cha bengakangimemi phela yikho nje ngithanda ukukhuluma ngayo phela ephejini leyo nkulumo yakhona ngoba ngiyezwa bakhala abanye bathi angingenelele ey'ntweni mina ngingathandi ungenela ngingakabizwa ngoba ngizothi ngisuka ngifane nosinqe sebhabhuni bese ngisuke ngiphoxeka ngingamenyiwe yebo lo nto leyo cha nganza ukuthi angikho lapho Sgwebo kodwa into ebengiyifisa ngicela ngiyafisa ukuthi ey'ntweni zonke zesintu sikwazi ukuthi sibambisane singahlukani phakathi ngiyafisa soZulu sibumbane nanezinye izizwe nje singacwasani umXhosa uMpedi umZulu umSuthu umSwazi uwelezinye izizwe ngoba siyahlobana siyazalana yikho ke ngithi cha nganza ukuthi nonke ke nini beniphumelele laphana nababoshiwe kule amaJele nje ngokuhlukana enazi ukuthi akuphelile ngani nominister wethu osiphatheleza amaJele ngiyamcelela uNkulunkulu ukuthi akwazi ukuthi naye zonke izinto nezimo ayibhekene nazo zikwazi ukuthi izinto esilokhu sikhala ngazo sicela naye benamandla ukuthi ziqaqeke ngoba akunzima ukhola futhi esikhathini sabo sesimanje samanje nje ezinye izinto eziningi lapha eMzansi ayihlangani kodwa ke ake sethembe ngoba sesisagcobe endaweni eziningi ngicela nje ukuthi ke ngishiye isibusiso namhlanje ngoba ngivakashele nomzala lapha uhlala kwami umzala wami lapha ukuthi usayizwa kungangokwamabaleko ngicebisile mawumbheka bungakamabale makuthiwa ngiyabakhatha ngenqindi ngoba ngihamba ngesasa ngiyalekha Sgwebo kunenqindi ngolehlanga kuyaliwa kube kukhona iJoy for Joy iyakhatha lena nabafana bami bayakhatha kube khona uDingantobela oSugar Boy no Peter Malinga nefamily oBaby Jack eGoli sengibiziwe ngoba ngengagenqa kancane ngibona ukuthi akusakhona kusekhona ngengathi kuba nquma kancane ngekhali zami ke sengimdala manje kodwa mawuza ukuthi ngikhehla ngumkhulu uzolala phansi impela ngoba ngabafana ukuningi ngikubona ukudelela bese kula kwagudla uzongena kodwa ke ngizala awusukume bakubona ekhaya uma bani ngiyashesha yini ngathi wena mzala lo ngasukuma bayani la awuthule ngizowe ngimbizi mabaleni ngikhathi kupha amaheavy weight yebo awusukume mzala ngikubona ukume la mthatha we mama usho ngamshaya usho kanje umabale ngweke lona ke kufanele ukuthi ngimthole ke ngibhekana cha ngimthole impela ngoba uhlale unenhliziyo encane ngithi noma ngikhuluma naye umzwe sethi fuck ngapha enhliziyo encane man hey ngoba nalabo bafana oBig Zulu ngiyababona nje manje elokhu zami sebezama ukuthi manje nakhona bese beyalingisela kanti ngizwile ngendaba ngathi sebegijima bawa SABC sebethi manje secela nesiqolisela kumkhulu kuyafana ngoba no-SABC noma bengathi bayobika kuye egcineni kufanele ukudaba agcine liphelele la enkantolo enkulu uBig Zulu nje kufanele azi ukuthi ayikho imali engimkhokhela yona ngoba bezofika ayilutho bafika ishanje ngomamali ungena nje ngingakambingeleli kofanele ayiphahlaze yamadumbu avela amadumbu ngithaka mema ulungane ehlobo sakhe lapho sijaba ngibona ngamkhapha nokhuzani ngiyambona njalo ngimbonile kodwa ngithi no ake ngiqale ngibabheka abafana haya bese wathatha umkhulu kube khona umaskando wedwa noBig Zulu nokhuzani
uquality uzophatha uhlelo spin-off uzoperforma naye ngoba novala inxeba ngeke ngimbone lo muntu maqala uthi ovala inxeba ukwambona yebo ngiyamazi hey madoda hayi hayi ngiyakthanda isizomkhulu hayi ngibone ejele ubonile ejele banakhona sebezenza mina avele izomkhulu lavela vala amafu izulu laphela ilanga sahlala ethunzini hayi phela ngithi lokho kusuke kujengisa ukuthi uNkulunkulu namahlozi namakhosi ahamba nami nenyanda zezulu ngoba ngiboshwa nje ngibonile zingihloniphile kakhulu ngibonge kakhulu ngoba ngibona igumula ngishiqoke iboshwa kanti igebengu kade ziyamhlonipha umkhulu cha igebengu ngizonikhipha lapha ejele kodwa kufanele mase ngimkhiphile niphathe kahle ngoba ngikhalela izingane zenu kahle kahle hayi ngoba ngobe ngimkhiphe ethi nizoweba noma mhlawumbe nizohlukumeza kodwa nje ngikhalela ukuthi nani nikwazi ukuthi nibuye nize emakhaya kwakheka imizi omkhulu sengizovalelisa ke bafuthu ngizocela nje kakhulu ukuthi niphatheni kahle Sgwebo nabaculi bonke nikwazi ukuthi sibumbane sakhe uzulu ngoba into ebalekile ukuthi sibumbaneni bese ngiphinde ngicela ukuthi lo mcimbi lo ozobula lapha eGoli engimenywe kuwo eMpumalanga eHillback bephume bonke abantu wena belapha ngoba ngizobe ngikhona futhi ngobethi ngisuka lapha engoleshana ngehlele eThekwini futhi ngoba ngizobe ngisokhoze ngule weekend ngizobe ngikwazi ukuthi kuzokhuluma lolu daba lalaba bafana kodwa angikho lapho ngoba ningangiboni nje la kwezokuxhumana njalo inkinga ngihlale ngibhizi kanti sengizoyeka futhi ukukhuluma la ephejini sengizokhuluma mhlawumbe ngeqisa inyanga ngoba kuze ingane uvele bese kubona ngazi ukuthi ngiyithoyizi lakho kanti into ozokudlala njalo ikhona ko game nako phep webafana fanele nikwazi nje ukuthi niyidlalela lena ningadlaleli la Sgwebo ke angiboni inkinga bafowethu singadla amadatha abantu ngoba abantu bagcina bewafuna ke amadatha abo umkhulu asabonga ngitokazi nebeyicula lapha nephethe umashotana abosisi abahle kanjani khona impishana impela ethe yawa lapha komkhulu kawu lo bebathethe isimashotana bacula manje abosisi nomama bethu cha impela nganza ukuthi ubonge kakhulu uprofessor uyabonga impela ngizoba nohambo ngiyazi ukuthi ngizobe nginani lapha e-airport nabaseGoli bazobe benami ngoba ngizomemezela kuleli viki uhambo ngibonge kakhulu nganza ukuthi ngicela ukuthi nina ningasebenzi nibusiseke nihambe niyosebenza bese ukuthi nina ke enisebenzayo ngicela ukuthi kuphakama imali bese ukuthi nina enigulayo niseyibhedlela ngilokhu nginganye nani ngimcelela bese ukuthi nina enigulayo esontweni isibusiso esikhishwa ubaba sisithole nathi ngoba sisuke sisemsebenzini wakhe bese siphinde sicelela amakhosi onke ohlanga sicelela nokuthula ukuthi sizwe sonke sibe nokuthula bese nobubha buphela ububha nemali ngoba ingahlali nje kubantu ihlali imali kubantu ngoba kunabantu othola ukuthi akazula ledleni njengamanje nohulumeni nokuthi asilekeleni kulabantu abalala emahholo eThekwini ngoba sekubuhlungu kanti sayibona imali iphuma ngayikhuluma futhi lento mina ngathi hayi akube khona ushintsho incane odlekayo hayi besithatheka yonke kodwa sekungathi lo mlayezo awuzwakalanga kahle ngizobilaza njalo ngoba